Ngifonelwa ubaba wasenkonzweni. Ubaba wasenkonzweni ungitshela ukuthi kunomzalwane onikelile ukuthi afundise abazalwane ukubhaka. Lo mzalwane lo une-bakery, so ufuna nje ukushare iskili nabazalwane. Sase siyakhetha-ke abazalwane abayi-few. Wena uphakathi kulolohlwa labantu laba abazofundiswa ukubhaka. Lento ivelana ingayenzi nje isense kumina because mina ngiyayitohozela. Anginaso isikhathi sokubhaka. Ngiyayitohozela, ngitohoza ngiseva amatafula ngu-waitress. Kodwa ke enkonzweni ke mabu umuntu okholwayo kumele nje ube umuntu ohlezi ethi yes, ungabi nawo ucha. Iyona ndlela nje esiphila ngayo sabazalwane ukuthi nje hlezi sithi yes. Umuntu angathi ngiphelezele umtshela ukuthi hey ngikhathele, athi ngiphelezele mzalwane, kumele uthi yes ngisho noma kuthiwa ukhathele. Ake kodwa ngivumeke nami ngisho kubaba ukuthi hayi ngizofika ukuzofunda ukubhaka. Mesifika laphayana ngifica isingqongqo sobaba sihleli, yabona nje sihleli siyingunge ngathi ipanel thizeni mhlambe. Obaba impela abakhulile enkonzweni, obaba basenkonzweni. Angifike nami ngihlonipheke Nkosi yami ngihlale. Hayi-ke mase beyakhuluma kobaba siyaxolisa ntombi ukuthi siqamba amanga ukuthi sikhiphe endlini, kodwa amanga angcwele-ke lawa esiqambele wona. Athini-ke amanga angcwele angiqanjelwe wona? Ngiqanjelwe amanga angcwele ukuthi kuzobhakwa kanti akuziwe kobhakwa la. Bangitshela obaba ukuthi sekunensizwa ebone imbali khona la engadini ifuna ukuyikha le mbali. Leyo mbali-ke umina. Hey ngisabakaza kanjalo-ke Nkosi yami ngiyacabanga ukuthi njengoba ngibona isingqongqo samakhehla uyena muphi-ke lo zokha imbali Nkosi yami kulabo baba, cause khona obaba abanye engabazi. Mase-ke bathi labo baba sizoke siyisondezeke insizwa isondele sithi sikhuluma ibisikhona. Ehlike kancane kamaphaphu sengizwa kuthiwa insizwa izosondela because bengazi ukuthi mhlawumbe umunye walabo walemgijendevu engiyibona lana mhlawumbe le ezongicela isandla somshado. Jesus Maria mangabe insizwa isondela kusondela udokotela Fakude. Udokotela uFakude-ke uyiphupho layo yonke intombazane ekhonza enkonzweni. Intombazane enhle, intombazane embi, zonke nje ziyanqakisana ngayo udokotela uFakude, ziyambanga le intombi. Ngicela ukunitshela ukuthi udokotela Fakude uvelane nje wakhetha la kumina. Mina nje angikaze ngiqalaze nangakuyena ngoba ngibona isimo sami. Kona ukufunda ngifundile, nginayo i-degree, kodwa umsebenzi angiwutholi. Ngisebenza umsebenzi ukuba uweta e-restaurant. Hey bo, nansi inceke ibheka ngakumina, inceke nemali. Udokotela Fakude uspecialize on something. Une-surgery yakhe ey'bhedlela ey'nkulu, uyahlinza kuphi. Udokotela nje udokotela onemali, udokotela o-right enkonzweni. Ayike obaba balibeke kudaba ukuthi udokotela ubone ngakumina. Yazi ngibe namahloni ngisho nokumbheka emahlweni udokotela uFakude. Umzimba wami ushake, umzimba wami kube ngathi ngiphathwe yifiva, ngingazi ukuthi kumele ngijabule noma mhlawumbe ngiyaphupha or bazothi siyadlala, because ngangabona ukuthi umuntu ophezulu njengodokotela uFakude angakhetha mina. Ake bakwethu ngithi mina hayi ngibheke phansi, angifuna ngisho nokumbheka udokotela uFakude. Nje angifuna ngisho nokumbheka, ngibheke phansi ngingabe ngisabheka phezulu. Ngithi mina ngisazokhuleka uNkulunkulu angikhombisa indlela. Ngisho nasevoyisini ngiyaqhaqhazela, ngiyasheka, kuyazwakala ukuthi hayi angikho right. Obaba baze basukuma, ngasala sengisele ngedwa esihlalweni, sekumele ngisukume ubaba ongilandile ekhaya ahambe nami. Hayi ubaba wabapatient nami waqhelisa obaba ukuthi hayi ubaba bahambe. Ubaba esibona isimo sami, indlela engangishokheke ngayo. Ngangishokheke ngale ndlela le engibonakala ngayo ukuthi ngishokhekile. Hayi ngigoduke ngekhaya. Sengifike ekhaya ngiyaxoxa udaba ukuthi hayibo nansi into ingehlekalele, angazi noma kusazothiwa siyadlala yini. Noma imshaqeke le ndaba nayo umana yathuke-ke manje imshaqe le ndaba ukuthi vele lensizwa izokhetha la kwami. Uma angene ekamereni lakhe avale isicabha athandaze.
"Nkulunkulu ungithembeni kwizindlu zami ey'tshekile, kwizindlu zami ey'wile, ukuthi udokotela Fakude angaze abheke kowami umuzi afune ukuthi azolontunjela mina, azoshada eyami ingane udokotela Fakude." Hey, uma athandaze uze umuzwe ukuthi usengene kwelesithathu. Kumina nje ngalolo langa kwavela kwaphela umthandazo, ngoma ngathi ngangakwazi nje ukucabanga, ngangakwazi ukwenza lutho. Angifoneleke udokotela uFakude emva kwey'nsuku ey'mbili, asho ukuthi ungibonile indlela engangithuke ngayo, uyacela bandla ngizama ukuthambisa inhliziyo ngimconsidere, uyacela ukuthi ngizame ukucabanga ngaye, yena uyangithanda, uyayibona zonke iy'nto bezimfunayo, kodwa yena inhliziyo yakhe ifuna mina, inhliziyo yakhe ikhombe mina. Jesu Maria ma, hayibo ngizama ukurelaxa, nansi indoda iyangifonela, ayimi yangifonela indoda iyafona, indoda iyancenga, indoda ikithumele amaflawa emsebenzini. Ngithi nanga umuntu ezongixoshisa Jesu. Ngimtshela bandla, ngicela bandla uconsider ukuthi mhlawumbe umlungu wami angeke imphathe ngilonto kahle. Athi khulileka ngomlungu wakho, ngikhulume naye kudala, qediwe ngaye. Futhi nje mabusu unkosikazi wami angeke usadingakala ukuthi ube uweda nje, wena vuma sithandwa sami. Find it in your heart ukuthi ungithande. Lwakheleke uthando, lungene uthando enhlizweni, ngoba insizwa bingayibekile phansi bingincenga usuku nosuku. Insizwa bila ingayibekile phansi ingincenga. Ngicela ukunitshela ukuthi ngigcine sengivumile ukuthi ngizomshada udokotela uFakude. Hayi ngiyibuyiseleke impendulo kobaba, ngithi hayi uNkulunkulu userespondile, useresplayile, uNkulunkulu uthi nje uyena, nenhliziyo yami iyavuma, sengiyaweza amalanga abothando, ngizomshada udokotela uFakude. Ake udokotela uFakude afike-ke ekhaya, efika nabakhongi bazolobola. Mangabe belobola, maseke abakhongi bathi bacela ukupha umndeni isipho, bacela udokotela Fakude ucela ukurenovate umuzi. Uma Nkosi yamashawo uvalo, hey manje lo muntu ufuna ukurenovate umuzi, because bathi udokotela uFakude uthi ucela umndeni uhambe uyohlala ehhotela, yena bazofike nje badilize yonke into, bakhe umuzi kabusha. Umali umshayeka uvala ukuthi kuthiwa kudiliza umuzi, kwakho umuzi kabusha. What if umuzi awusakhiwa, mina angisanawo umuzi? Athi udokotela Fakude yazi ukuthini, into ezokwenzakala othi mina ngikunikeza imali yalo thurumu wakho. Uthurumu wasekhaya bese ukuthurumu otshekile manje ekhaya ukuthi lo thurumu lo ngawakhelwa indoda yami, usutshekile amaplangwe esedliwe imuhlwa, uthayela kubaba washane ngawupendanga, urastile Nkosi yami. Mangabe kunomoya uzwe uba ngumsindo, uphephezela uthi bhu. Mekunomoya Nkosi yami ubuye ungenise nedust la endlini. Kona-ke besiyithanda ekhaya, phansi kunesitubhu esibomvu sisikorobhile, sishayina isitubhu sisihle bakithi. Amakhethini asekhaya beseyisefo bakithi, kahle besiyijoke endaweni. Amakhethini asekhaya beseyisefo, yabona uLesu ububona nje ngale, ubona ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngothurumu wami Nkosi yami engawakhelwa indoda yami, awungeke baba, ngothurumu engawakhelwa indoda yami. Bathi obaba enkonzweni yazi ukuthini, asikubambisa imali yathurumu, maseke siyakwakhela umuzi, akwakhele umuzi udokotela. Mase wakhelile udokotela-ke uzobe usuyakhululeka-ke. Asimise kanjalo-ke lo ndaba. Ake ngempela sithuthweke manje sesiyohlala ehhotela-ke manje. Kulotsholiwe ufike nje wayishaya zaphelela udokotela uFakude. Wasethi-ke ngoba intombi uyithanda kakhulu ucela ukusipha isipho sokurenovate umuzi. Ayisihanjiswe-ke siyohlala ehhotela. Hayibo, sihlalise ehhotela eliseduze nolwandle. Ngicela ukukutshela ukuthi mengemsebenzini nje ngiyawalka. Ngisuke ehhotela ngiyawalka. La ehhotela sidla ngebhuku, siya-order, sikhomba kwimenu sekamereni sincofoze sithi room service. Hayibo, yazi yamnandi impilo bafethu, impilo yokuhlala ehhotela. Nginitshele ukuthi thina asazi ukuthi kuzokwakhiwa umuzi onjani, sihleli lapha ehhotela sazi ukuthi kwenzakalani ekhaya lethu. Sithi mangabe sibuya, Jesu Maria ma, udokotela uFakude
Uvele nje wavusa enye imention esinye isithabathaba sibiyeliwe sinamaglobhu ngaphandle kukhanya emini ngathi semention kukhanya ebusuku kube ngathi semini kabar. Waze wafaka ne-paving ngaphandle nangaphakathi ngathi uma ungena nje ejalidini ungena uhambe italadini kwatshalwa ngisho nezihlahla ezinhle kwakuvithizwe kwasani egcekeni laqondiswa igceke lathi straight laye kuba amagumbagumba lawa elaliyiwona. Sasinegceke elikhulu ke ekhaya kodwa nje ukuthi nje kwakuthe chwa uThurum bakithi kwakuthe chwa uThurum bakithi oyitshekele sasesakha uthango lama curry leaves kwayilona esibiyela ngawo umuzi. Kwakuvithizwe kwa lonto phansi kufakwe palisade fencing. Sibuya kunemoto enkulu nje ipakile lapha egcekeni kunomfana phakathi ophethe ikhiye. Le moto ibekwe ubhothayi obomvu. Kwenzakalani? Owani lo bhothayi kusho ukuthini? Understand. Hake umfana ikhiye ayi-hand over kumama athi sawubona mama mina ngusabelo-ke amthophe umama amthophe ngezibongo ngusabelo-ke mina ngicele udokotela Fakude ukuthi sengizoba udriver wakho mina sengizokuthatha ngikise lo ufuna ukuya khona mufuna ukuye emakethe ngizokuthatha ngikise emakethe uyocosha imbuya uyocosha imfino mangabe ufuna ukuya esontweni ngizokuthatha mina ngikise esontweni. Udokotela uFakude uthengele umama ingadlangadla yemoto. Yazi angikholwa, angakakholwa, understand ukuthi kwenzakalani. Ngicabanga ukuthi nje ngiphupha ngiphila emaphushweni. Fast forward ke udokotela uFakude avelane alibeke libeseduzane usuku lomshado afike ahlanganisa imndeni kumbathiswe kwenziwe zonke lezi zinto lezi ezenziwayo. Hey mina ngicela ukukutshela ukuthi abantu babembathiswa ngeingubo ezibizayo imfacamfaca amaphini abizayo yini ebizayo ayibambathiswe ke abantu meqeda ungibathiswa lukhishwe ke usuku lomshado lukhonjwe nje eduzane lukhonjwe in 3 months time. Hey madoda kulungileke usuku lomshado lukhonjwe eduzwane lukhonjwa in 3 months time. Athi udokotela uFakude khulileka sizoba ne-wedding planner ungayistress uyiphathe kabuhlungu ngomshado mina nje ngikufuna ukuthi urelaxile ngifuna ukuthi ngosuku lomshado ube umakoti ojabulile ukudlula bonke omakoti. Ngicela ukukutshela ukuthi mina angikaze ngicabanga ukuthi ngifuna umshado onjani. Angikaze nje ngicabange ngomshado because bengisafocus empilweni yami la engihlanganisa khona kunzima amatoha kavuki kahle ngibuye ngilaliswe nase-restaurant ama-tips ngawathola ama-tipha enough imali yokugibela iyabiza because ngihlala eqheleleni nedolobha nje kushubile kahle empilweni yami nje bengiloso simo sokuthi ngiqoka ama-pumps aze atsheke uke watshekelwa i-pumps wena empilweni lize lincunzuke yabo lo limi langaphakathi lincunzuke i-pumps kuphuma insimbi ngaphansi kwe-pumps. Ngicela ukukutshela ukuthi umshado engangiwuplanelwe udokotela uFakude bekumshado wonyaka. Sikhuluma ngevenue esoshadela kuyona. Ngifuna nje siqale kwivenue ukuthi nje kwangathi abantu bayikhiphile bakwi-vacation mangabe bekuleya venue. Umshado bekumshado wethu okumenyiwe kwamenye abazalwane la ngaphakathi kuney'ndawo zokulala. Mangabuza la emshadweni you need to book in order for you ukuthi ungene la emshadweni. Umshado wethu umuhle kakhulu ivenue kwangathi nje angazi ikuphi. Angisayiphathe ukudla bekutop shayela. Angisawaphathi kama celebrity enu la amakhulu egospel wephambana lapha ya estage emshadweni wami. Ake sikhulume ngengubo ngangigqoka ingubo enomsila osuka le emakethe uzuyofika eworkshop. Ngangigqoka olunye uhlobo lengubo olubizayo. Hairstyle, i-makeup, bengingabonakali ngisho nokubonakala ukuthi umina lo untomzonke lo enimaziyo. Ake sekukhulunywa ama-vows. Ake ngicela ukuntshela udokotela uFakude ke hayi wangenzanga chiphiza ngakhala emshadweni esesho ukuthi uyena lo.
uyena lo engimfunayo, kudala ngimfuna, kudala ngilindile enkosini. Inkosi iyangikhombisa ukuthi uyena lo umama wabantwana bami, uyena lo unkosikazi. Ngizomnikeza uqobo lwami, ngizomnikeza konke enginako. Akukho enginako engeke ngimnikeze kona, ngizomnikeza uqobo lwami. Inkosi yami abantu bancincize emshadweni. Phela sekuyabonakala ukuthi uqalile warenovate ikhaya lalihle laba nje yami. Sifike-ke emshadweni, sesiqedile umshado sesiya emzini manje kaDokotela uFakude. Jesu Maria ma, mengifika emzini kaFakude, isithabathaba sento, into enephula egcekeni, into enhle nje. Amabhedi ngakhona amhlophe, yonke into imhlophe, amakhabethe amhlophe, kuhle la endlini, kuhle la ngaphakathi. Mangabe sifika, mina ngi-expecthe phela ukuthi umyeni anginake, yabona. Umyeni avelane anganginaki nje umyeni. Hawu. Akusahambi njengamagama enkehli ekhuluma laphayana usuzokunikeza uqobo lakhe lonke. Umyeni nje anganginaki. Ngicabanga ukuthi umyeni ukhathele, yabona phela kusawusuku lokuqala sishadile, umyeni ukhathele, wonke umuntu ukhathele. Kodwa nje umyeni angayingeni indaba yami, ngisho noma sekulalwa walala umyeni wabheka le. Ngi-understand ukuthi umyeni ubhekile le. Ngithi mina phela mhlawumbe ngizovuswa nge-morning kiss, mhlawumbe ekuseni, yabona kuhagwane, nje akhuluma amagama amnandi, amagama azongenza ngizwele ngunkosikazi, ngizwele ngumama wekhaya. Hayibo, umyeni akayenzanga loo nto leyo. Kuze kucace ukuthi yazi mhlawumbe abanye abantu besilisa bayakwazi ukuthi babe nemali nani kodwa bahluleke ukuthatha i-lead emzini yabo. Sho ukuthi-ke ngoba umyeni akayithatha i-lead, nazi iy'nsuku ihamba, umyeni akakangithinta, akangenzi lutho, kuzomela ukuthi mina ngiyithathe i-lead. Ngangithi ngiyamphathaza ebusuku umuntu angizibe, avelana abheke le, ahonqe nje kakhulu kunakuqala. Hayibo, am I not attractive to this man? How to make a man ukuthi ibe attracted kuwena, wenza njani uhusband ukuze abe attracted kuwena? Sengagooglisha-ke manje. Kuthiwa kumele uspice izinto emshadweni. Sekumina-ke vele-ke sho ukuthi la emshadweni before sishade, ubhuti le ngishade naye wangitshela ukuthi yena ngoba unebhizinisi, amabhizinisi abe ney'nkinga nani. Sizoshada out of community of property, but imali yami eyakhe, ngine-access, ngiyayithola imali whenever ngiyidinga. But sizoshada out of community of property ukuze igama lami lingangcoli. Just in case if eba nama-challenges ebhizinisini lakhe. Futhi nga-understand, ngavumelana naye. Kodwa imali benginayo. Bekanginikeza imali, benginalo ikhadi engilisebenzisayo lendlini, i-black card engisebenzisayo. Ngihambe bafethu ngingene esitolo, ngiyothenga iy'ntambo. Yabona iy'ntambo lezi ey'boshwa la emathangeni, ngigqoke iphenti elinentambo eliboshwe ethangeni, intambo enye iyobopha enqakaleni, ilanjaray, ibizwa kuthiwa ilanjaray lonto. Ngihambe bafethu ngiyothenga emnyama, ngithenge ebomvu, ngithenge emhlophe. Engenanswa ey'nqeni. Hayi bakwethu-ke mina ngikaze nje ngumzalwane, ngikaze ngiqonje i-G-string empilweni yami. Yayingangisika i-G-string, ngilindele umyeni ukuthi umyeni uyeza. Ngize ngamshuthela isithombe, yabona phela ngifuna ukum-excite. Wavelana umuntu waphendula wathi, hayi ngiyaxoxa sithanda sami, ngeke ngisakhona ukubuya, sengine-emergency, e-surgery, njani. Hawu, umuntu wakhona, hawu nkosi yami, athi hayi ngizobuya in 2 hours, waphela 2 hours umuntu wangabuya. Umuntu wakhona waze wabuya ngey'ntatha. Umuntu wakhona wabuya ngey'ntatha. Yeko kwamakhandlela wami engangiwakhanyisile seziyancibikala nkosi yami, nokudla engangibeke lapha sengize ngangimboza kwajabha. I-G-string le yangitinywa ngaze ngazumeka ngigqokile ngibekezele. Umuntu wabuya ngey'ntatha, mekabuya ngey'ntatha umuntu wayebhekela lena, wangayikhuluma nje indaba yale romantic engizama ukuyenza. Ngathi yazi ukuthini kusasa ngizomsurprise, kuzothi efika i-romantic uzoyifica la endlini. Ngiyambona ukuthi umthetho wakhe unamahloni, zimphathisa amahloni lezinto. Phela angisho akakhomentanga kwi-G-string yami engangiyifakile, azange wakhomenta. Ngavela ngabona ukuthi lama G-string lawa mphathisa amahloni uzowafica esele endlini. Amadoda iyona into ayifunayo, athanda lokho amadoda. Ake bakwethu afike kubaba ntambama,
ngo-second day bafethu ubaba afike nje engekho right, athi hayi yazi ukuthinda apha esibhedlela khona ingane eshonile kade idotelwa yimina, ku-affectileimood yami. Lapho sengibala iy'nsuku sengizongena kuma-periods. Hayi ngingeneke kuma-periods, ubaba athola i-break yokuthi ngekusaba phela ne-excuse. Kuthi mangabe seng-ovulator after ama-periods, ubaba angazi noma wengicalculate-ela iy'nsuku. Wathi kumina, hayibo mntakwethu woza phela usesiside isikhathi sishadile, ncethe bekade kuney'nkinga this and that, you know, when you run your own business, tontontoni. Hayi ubaba ngisondeze eduzane. Iy'nsuku zonke leyo period leyo ovulator kwami kwangathi nje angigibele emthini ngibatshele ngithi ngishade nodokotela uFakude. Yo, kwakuyinsuku ezimnandi empilweni yami. Ubaba ubekangisondeza eduzane. After some few days ubaba abuye ne-pregnancy test, athi hawu kanti awubambanga yini because ngicalculate kahle you were ovulating. Hayi i-pregnancy test ithi negative. Hayi ubaba-ke ayibuyele empilweni yakhe yakudala ukuthi uyangiziba, ubuya lethe endlini, uyahlinza this nje. Ubaba yabona nje odokotela abasebenza 6 to 6 la bantu labaya. Hayi-ke ubaba ubhizi, ubaba akekho nje endlini. Kuthi ngelinye ilanga seng-ovulator futhi kanti ubaba unekhalenda, ubaba uyacalculator, ubaba afike nje engathi nje angisondeze eduzane, akasekho sweet njengasekuqaleni ukuthi mhlawumbe uba sweet lezo iy'nsuku nje. Usefuna uyangitshela ukuthi phela sekumele sithole umntwana manje sishadile, uya-ovulator manje. Ubaba afike nje into yakhona athi 1-2 mangabe eqeda ukuchitha ubaba ahambe. Ubaba hawu akusekho no-cuddling, mhlawumbe sihlale embhedeni Nkosi yami ngiduduzeke umoya wami. Hawu ngaze ngalonely ngishadile wemadoda. Ake bakwethu kuthiwa engakhali ifela embelekweni. IsiZulu sithi indoda ihlezi yazi ukuthi kumele imphathe kanjani umuntu wayo wesifazane, kodwa-ke ngadicide ukuthi angikhale kubaba. Ngimtshela ukuthi baba angijabulile ngale ndlela le ekwenzakala ngayo izinto. Awunaso isikhathi sami mina ngifisa nje sibe ndawonye njengekhaphuli nani. Understand lonto leyo. Athi ubaba hayi lalela ngizokhipha for i-vacation, ngiyaxolisa umuntu wami bekade ngibhizi kanjani ngine-stress somsebenzi. Lalela ngizokukhipha for i-vacation. Lufike-ke usuku le-vacation. Hawu umuntu wami, uhusband wami ufika nomngani wakhe uMalusi wasenkonzweni. Hayibo uMalusi ufika naye namasutkesi. uMalusi uyena driver uhleli ngaphambili, nendoda yami ihleli ngaphambili drive uMalusi. Mina ngihleli ngemuva. Sithi mangabe sifika egarage siyofaka upetrol, ngimcelele ngaphandle ubaba eceleni. Ngithi baba awungichazele kahle uMalusi, mina ngitshe mhlawumbe siyomdropa kubo. Nangu uphethe amasulkesi kwenzakalani ngoMalusi. Athi ubaba wasekhaya udokotela Fakude, hayi uMalusi hayi uyasiphelezela nje, uyena ozobe driver so that mina nawe si-enjoy sifocus kwi-vacation. Hayi ngi-understand-ke ehla amaphaphu uthina sizobe sifocus kwi-vacation, uMalusi u-driver. So ubaby mina naye sizobe sihleli. Mase ngithi mina baby ngoba phela u-driver-ke why wena ungeze ukuzohlala nami la phambili la ngemuva, uxoxe nami, uhlale nami ngoba siya kwi-vacation. Angisho wena ufuna ukufocusa kwi-vacation, uMalusi uyadriver ngaphambili. Athi phela baby as much as kuwukuthi uzosdriver phela umzalwane, I need to keep him company also. Kumele ngimxoxise nani. Lokho sokwenza ku-vacation soba nesikhathi esi-enough. Ima sithanda sami phela ikude le vacation, ima sizoba nesikhathi esi-enough kanjani. Ngi-understand-ke futhi phela uMalusi insizwa yasenkonzweni, ubhuti engimaziyo wasenkonzweni, uyamsaba uNkulunkulu, uyahlonipha, umuntu nje ohloniphayo futhi unothando, futhi nami uyakwazi ukuthi anginikeze uthando. Ake sifike-ke kwi-vacation, ubaba athi hayi basayobamba inyama, bazohamba bayothenga inyama yebrayi banoMalusi, sibuye kudliwe inyama yebrayi. Ake ngizothini mangabe indoda yami ifila engathi ihashukile idinga inyama yebrayi?
bahamba amalombo ubaba nomelusi bangabuyi. Ayi ngicalculate ama-hour ngize ngiqale manje ngishawe uvalo. Kwenzakalani? Ukuphi ubaba? Lapho kubaba umuntu othulile indaba zakhe akayikhulumi, angazi nokuthi i-tracker yakhe iyiphi i-tracker. Cabanga ngunkosikazi wakhe, uwumfazi, uyindoda yami kodwa angazi ukuthi usebenzisa yiphi i-tracker because bese ngifile ngathi ubaba mhlawumbe khona into eyenzakalile ngoba sisendaweni ekudeni sizovakasha, mhlawumbe ikhona into eyenzakalile ubaba sekukhona inkinga ekhona. Nangumuntu efika kwi-vacation akasabuyi. Ake ngize ngihambe-ke manje ngiya kwi-manager yendawo lesihleli khona le esikhona kwi-vacation because we booked the entire area. Ngiya kwi-manager, ngifika i-manager ngiyibuze mina i-manager ngisho ukuthi ngingalithola kanjani usizo, ikuphi indawo yokubraya le la eduzane, obaba bahambe bathi baya kuyona, ngifuna ukucheck ukuthi bafikile yini because sekuphela ama-hour, sekuphele more than 5 hours behambile bese bothenga inyama yebrayi, ababuyi mhlawumbe banenkinga endleleni. Athi lo umanager wale ndawo athi hayi iyodwa indawo yebrayi la endaweni because yabo ukwabona le ndawo lezi zama-vacation eyisekudeni away from everything, yabona nje khona indawo zokubhukha kuphela mase kwakhona itawuni nje elincane, yabona itawuni elincane. Athi kunendawo yebrayi iyodwa, awuthi sifonele khona. Ayafoneka umuntu wakhona abuze ukuthi usibani uhamba ngemoto esona ufikile yini ezothenga ibrayi lapho. Athi umnikazi webrayi akekho umuntu ofikile, wonke ama-order sothole online, sothole online over the phone, sahamba sayowa deliver thina. Akekho umuntu ofikile wafika wabraya lana namhlanje. Ngisangana ikhanda-ke manje ngiduma ikhanda manje. Kwenzakalani? Mhlawumbe umyeni wami bathe phela le indawo lezi kubuye kube nezinyamazane, iy'ndawo zama-game drive kanjalo, mhlawumbe babe nengozi endleleni or kwenzakaleni. Kuduma ikhanda-ke manje. Athi umnikazi wendawo-ke la esikhona athi mamela, into engizoyenza ngizokubizela amaphoyisa akusize from now on because this is a small area, amaphoyisa azi yonke into eyenzakala la endaweni. Athe mangabe fika amaphoyisa nje efika ngisachaza udaba lami, ivelani ingene imoto, bayahleka phakathi bajabulile ubaba nomelusi, ingene imoto. Hawu ngisemaphoyiseni nansi imoto yabo ingena, sisondele labantu bayijabulele, baphethe kwakudla lokho. Ake ubaba asondele, amaphoyisa asondele kubaba banomelusi, nami ngisondele. Sithando sami kwenzenjani? Beninenkinga yini? Why sengize ngabiza amaphoyisa phela ngoba kuthiwa anifikanga nasendaweni yasebrayini. Ubaba avelana athi sithando sami ngiyaxolisa, sibe nenkinga yemoto endleleni la kade sikhona bengena network, singakwazi ngisho nokufonela abantu ukuthi sizothola usizo, singakwazi ukufona, singakwazi ukwenza lutho. Ngize ngawalk ama-kilometer ngiyofuna i-network, ngafike ngafona kwima sithola usizo. Amaphoyisa ababuza ukuthi benistakhe ngakuphi, basho bathi hayi azange sababona phela thina abantu lapho. Basho ubaba ukuthi imoto zizamile ukuyidudula yaba off road because umgaqo laphayana lade sifele khona umgaqo one way street, so zizamile imoto yaba off road, so that's why ningasibonanga. Ubuso bamaphoyisa babuxoxa indaba ukuthi akunamgaqo one way la, babufrawuna nje umuso bamaphoyisa. Kodwa-ke amaphoyisa avelana nikini ikhanda athi indaba yomndeni le soyicela ivuthiwe, ahamba amaphoyisa. Angishiya umini ubaba umelusi engingene endlini ngithandaze ngiqaqamuke. Nkosi ngiyabonga ukuthi uphephisa indoda yami, ngiyabonga baba kule ndawo angeke wazi akukho safe kule ndawo zamahlathi. Ngibonga ukuthi uphephisa indoda yami, unguJehova Jara, unguJehova wayekhona emandulo, unguJehova khona namanje. Siphila ngaphansi kwesandla sakho, siphila ngaphansi kwe-protection yakho. Ngibonga i-protection mdala weyinsuku, ngibonga ukugcinelwa nguwe umzalwane umelusi nendoda yakhe. Indoda yami nomzalwane umelusi bebazothini, abazalwane bebothini ekhaya kamelusi Jesu, ingane yabantu isidliwe amabhubesi sigcweleziwe. Ake ngalolo langa ubaba walala wathi janjalazi, ubaba walala wakhathala eyimvithi.
ngi-understand-e ukuthi phela ubaba uyi-VT because kade bewalker phela this long distance benomelusi beyofuna ama-network. Ngi-understand-e bakithi indoda yami ikhathele. Angeke ngikhohlwe mina ukuthi ngifuna ukuthi indoda ingiphuthaze, angikhohlwa. Day 2 ngivuka umbhejazane day 2 ngithi baba inyama ifuna ongokwayo. Mbembeshane ayilidli ipapa idinga wena baba. Inyama ifuna ongokwako futhi uzonginikeza kona ungilethele evacation awungizelanga ukuzohlala la evacation. Ngi-understandile izolo ukuthi ubukhathele kodwa namhlanje baba sizokwenza izinto zakhona. Mangabe senza ke nobaba nginothise enye into ebengakaze nginothise enye iphethini manje la kubaba. Ubaba uthi angimphuthaphuthaze ngimmasamasaje eyinqeni. Mangabe ngimmasaje ubaba akhale kakhulu ese angehlisa isandla angishone ngakhona lena. Hayibo ubaba ungidirect uthi angishone khona le ubaba ahayiza indaba eyisimanga. Hayibo angi-understand phela mina ngumuntu wesifazane okholwayo angikaze ngibe busy nabafana. Ubaba ngitshela ukuthi phela abafana yena udokotela uyazi abafana nabo i-G-spot banayo ukuthi yena yakhe ilapha mangabe massage on the buttocks. So I must know ukuthi mangabe ngenza inkonzo naye ngimthola ngakuphi. Shukuthi ke sengiyazi ke mina manje imfihlo yendoda yami ukuthi imfihlo yendoda yami ikwi-buttocks. Shukuthi ke manje sengiphethe iformula ukuthi ukuze izinto zenzeke lekhaya kuyomele ngicofoze kuphi zikuphi inkinobho zokuthi izinto zenzakale lekhaya. Ingahayizi indoda ngithi into kwi-buttocks nami ngijabule ukuthi okay sengiyayazi ukuthi indoda yami ijabuliswa ngakuphi. Hayi kuziwe-ke sokuthi indoda kumele ize ngakimina yabona kodwa nje iyenza uyayibona ukuthi ayikho interested. Ngiqinise-ke nami ngokuthi kumele ngithinte kuthintwa khona ukuze indoda ibe interested. Shukuthi sesiphila lo mpilo ukuthi ubaba ngimphuthaza i-buttocks ubaba abe right. We understand ukuze mhlawumbe nami ngithole i-attention la endlini. Kodwa i-attention ngathi isuke iya esayidini elilodwa. We understand ngisho ngingaphuthaza lokho i-attention isuke esayidini elilodwa esayidini likababa akabi nomudla ongaka wokuthi kwenzakalani kumina. We understand. Ngitshela ubaba mesibuya ku-vacation ngimtshela ukuthi hayi baba ngidinga ukuthi ngihambe ngekhaya isikhashana ngihambe ngiyobheka uma nje for insukwana. Athi ubaba kumina uya-ovulate phela sithandwa sami kumele uqale sizame ukwenza ingane before ugoduke uye ekhaya kini uzohamba after u-ovulate. Ubaba ngisho ngibalela ikhalenda mina ngisuke ngingazi ukuthi ngi-ovulate nini uyena owaziyo. Ake ngempela sihambe senzeke kufika isikhathi so-ovulate. Athi ubaba akulungile sithandwa sami noma ungathatha isonto ubuye nini nami ngizospenda isikhathi sami emsebenzini. Ngizovelana nje ngiyinikele emsebenzini for lo sonto lelo. Mengifika ekhaya umama ababazi ibhadi athi ini akakapheli ngisho no 6 months ushadile usuzovakashela ekhaya uzovakashela isonto lonke ekhaya bazothi nomakhelwane usungibonile mntanami ngizokwenzela itiye ngikuphakela uphutha silidla ekhaya mase uyahamba ubuyele endodeni yakho ayithi ibuye emsebenzini fika sufudumeza umbhede ikhaya lifudumela uyiphakela ukudla okushisayo ngalendlela engafundisa ngayo. Wena akakapheli ngisho no 6 months usuyabuya uze ekhaya. Umama ke ngize ngomxoxela udaba ukuthi ngixakwe indoda ngimxoxela ukuthi maphela ngize ngoba ngizokhala ukuthi ngixakwe indoda athi uma inkinga zakho pho izoxazululwa yini mangabe kuukuthi ula hamba uye kwakho uyoxazulula zo inkinga zakho nendoda yakho hamba you'll figure it out together. Vele njengabazalwane thina sishada singakazi sijolane singenathanda uthando ama feelings adevelopa phambili azodevelopa nama feelings endoda wena enza kahle enza izinto ekumele uzenze njengomfazi. Mengifika ke kwami sengibuya because uma ungixoshile ngiyabuya nje sekuyahwalala ngisho phela sekunemoto drive imoto. Mengibuya kwami ngifica kunemoto yamzalwane uMalusi la egcekeni eJardini lami ngaphandle nje egcekeni. Ngingene ngaphakathi ngithi nje benginokha kungaphenduli umuntu ngisho sibaby I'm home anyway uzoloku nokhana emzini wakho ngingene. Mengingena ngaphakathi la endlini umsindo ukuthi kwenziwa inkamero indoda yami iqhuma phezulu.
ngiyayizwa ivoice aquma nayo phezulu ivoice kabrother Melusi. Mengiphuma lapho bafethu ngavela nengahamba ngayothenga i-pregnancy test. Ngabona ngothenga i-pregnancy test yafike yathi negative. Ngahamba ngayothola amaphilisi okupreventa. Ngiyapreventa ke manje. Ngiyabuya kwami angisho lutho nje ukuthi khona into engisuspectile or ngibone anything ubaba angisamphushela ukuthi mhlawumbe angiphathaze kuthi naye mangabe kufika isikhathi sami soku-ovulate ubaba esangisondele ngisondele nami ngingabi nayo inkinga nje futhi ngingabi ngisho nenkinga encane ngisondele. Yabona ngaleso sikhathi amehlo wesevulekile kuthe ba ukuthi shokuthi la mina ngizalelwe nje ukuthi ubaba udinga ingane ngishadela ukuthi ubaba ufuna ingane ngizozala ingane uthando alukho anginathando lana ngishade ngedwa ubaba kanginakile because ubaba uinterested kubhuti uMelusi. Into ekuzomela ngiyenzeke mina because uthando mina ngiyalithanda kuzomela ngibe ne-escape plan yokuthi ngiphume kulomshado ngikwazi ukuthi ngiyimele because wayiqondanisa ngamasibomu lento ubaba wefuna ukuthi mina ngidependele kuyena ukuze mangase ngithola ngesimo sakhe ngihlale ngithi sengihlalela imali kuzomela ukuthi ngisala emshadweni ngifunde ukuba independent ngizenzele ongokwami. Ngicela ukuntshela ukuthi ngangilokhu ngithenga izikhwama ezibizayo ngekhadi lale ekhaya because ubaba uyathanda unkosikazi wakhe aqhamuke ephethe isikhwama esibizayo abonakala unkosikazi adokotela ufakude. Ngangihamba ngiyothenga izikhwama ezibizayo mase ngireturn ngithole back imali ngiyithola imali ngiyifake ngiinveste kwelami business ubaba angazi lutho ngalo. Ngase ngagcina senginesitolo emall ebizayo emall enkulu. Ake ngicela ukuntshela ubaba akekho aware but ubaba ngisho udokotela uyabona ukuthi hayi man izinto uya ovulate siza ngosuku lo-ovulate umuntu oright nami ngumuntu oright kwenzakalani why angakhulelwa. Ubaba kanti ebusuku ngilele ungithatha igazi uyangihlola ungenza zonke lezi zinto lezi uyangidraga ukuze akwazi ukuchecka yonke into. Ubaba athola ukuthi egazini lami kunamaphilisi okupreventa. Angangibuzi lutho ubaba angangiconfront avelana ubaba angikhiphe for i-vacation akekho ke manje akekho ubrother Melusi kule vacation yethu. Ubaba mangabe fika kule vacation axolisa asho ukuthi uyabona beyangiphethe kahle sonke lesikhathi kodwa nje uyangithanda mhlawumbe yena akakwazi ukuthi akhombise uthando because wakhulela in a broken home ehambe ekhulela emzini abantu uma wakhe ehlele emajaldini wakhula kanzima ehamba nje uma wakhe wekhulile so umuntu oyithathela isithelo ngenkani abantu behamba nje bemthuka bembiza ngamagama ukhule kabuhlungu so uyahluleka ukutshengisa uthando sometimes ingakho acabanga ukuthi imali iyona ezotshengisa abantu ukuthi abantu uyabathanda kanti unkosikazi uyasidinga isikhathi sakhe uyaxolisa uzozama ngako konke okusemandleni. Ubaba ekhuluma la endlebeni yami amazwi amnandi ngivume kwasani angisho ngishilo ngathi umzalwane akanawo no kodwa enhlizweni yami ngiyazi ukuthi lamagama la ubaba washoyo amanga kuphela. Mangabe kuthiwa ngangingambonanga nomzalwane uMelusi ngangisazoba nethemba ngangisazothemba ukuthi hayi ubaba uyena uyangithanda ngempela kodwa bese ngicabanga ukuthi ngiyalazi udaba lakhe ngambona nomzalwane uMelusi kanjani ayikho yonke lento le ubaba akhuluma ngayo amanga. Mesibuye ekhaya mina ngiyaqhubeka ngidlela amaphilisi ami amaphilisi okupreventa. Ubaba usweet uyazama lezo zinsuku kodwa nje ngidlela amaphilisi okupreventa bakwethu ayikabi. Kanti ubaba ngenkathi esikhiphile esiso kwi-vacation bekashiya abantu lendlini abazobheka ukuthi amaphilisi ami okupreventa ahlala akuphi. Ngangihambe namaphilisi amancane ukuya kwi-vacation ngashiya the real maphilisi la endlini ukuze ngikalawe insuku ze-vacation ubaba wabheke awathola amaphilisi okupreventa la endlini awabheke awathole mase watholile labantu abambhekelayo mase bawatholile bakhiphe yabona i-capsule bakhiphe upowder lo phakathi ba replace nge-capsule labo elifana ncamashina leli capsule lami ekade lilapha kodwa lifakwe amanye amaphilisi not amaphilisi okupreventa amaphilisi okudetox.
Ubaba kulezo iy'nsuku u-serious ungihambisa odokotela, labo dokotela babachathanayo, sidla healthy endlini. Ubaba kupheka yena umatasatasa, ungifuqa, ungifida ngokudla oku-healthy. Mina iqiniso ngiyalazi angisho, futhi anginendaba nalo. Ngibheke nje ukuthi ibhizinisi lami lifufuse, likhule, ngikwazi ukuthi ngimdivorce ubaba ngokusemthethweni. Ngiphume sengikwazi ukuyimela. Ngingathi ngiphuma empilweni enhle, ngihambe ngiyodacazeka phansi. Hayibo, akuphelanga insuku ey'ngaki, ngivelane ngiquleke phansi ngiwe. Kulezo y'nsuku nje. Ubaba esa-right kulezo y'nsuku, ngiwe phansi ngiquleke. Mengiquleka ngiphaphama-ke esibhedlela. Mekufika esibhedlela ubaba ujabulile kuthiwa sikhulelwe. We are carrying umntwana, ngikhulelwe. Ubaba ujabulile. Ngikhulele kanjani ngidla amaphilisi okupreventa? Ngikhulele kanjani ngidla amaphilisi okupreventa? Ingixake lento lena, ingixake kodwa ngithi noma thiwani ingane ikhona noma ayikho, vele I am working on divorcing ubaba. I am gathering capital, I'm gathering imali yokuthi ngibe right, ibhizinisi lami libe kulo level, lifike kulo level ukuthi ngikwazi ukuthi ubaba ngimdivorce. Nami nginemali engiyifihlayo, kunemali engisteshayo somewhere else, engithenga oma shares, ngithenga ini, ngisteshile imali nje. Lo mali ngiyithatha kanjani? Ngale ndlela ade ngitshela ukuthi ngiyithatha ngayo. Futhi nje okunye okukhulu ngase ngivelane ngihambe ngiyothenga esitolo sami, ngithenga ngemali kababa, ngihambe ngiyothenga esitolo. Vele sengithenga kakhulu esitolo sami, sengititiliza esitolo sami. Kanti mina angazi, angibuzanga elangeni. Ubaba abone lesitolo lesengisithandayo kuma bank statement, uthi wazosithanda lesitolo. Uyabuka i-bank statement angisho, abuke ukuthi wazosithanda bo lesitolo lesi. Iziphi into zakhona oyithengayo zalesitolo? Yabona abuke. Ayi ubaba azivakashele lesitolo. Bezivakashele lesitolo ngalolo langa, ngisho ubaba uyasebenza emini, ngalolo langa uyangifica ngiqhethe esitolo, ngikhuluma nama clients, ngikhuluma nama customer. Ubaba abukele ekudeni. Hathi hayibo, lo muntu lona unesitolo, uyangifihlela unesitolo. Lo muntu once wakwazi ukuyimela, angeke ngisakwazi ukuthi ngimcontrol because ula ngifuna mina azongizalela abantwana. Angeke ngisakwazi ukuthi ngimcontrol kahle nani into enjengalezo. Kuthi ntambama sengiyabuka ifootage, ngiyabuka ifootage, ngiyambona ubaba kade emile la esitolo. Ngiyambona usadelunguza ebuka lapha yana esitolo. Isitolo ke lesi kumele ube uclever nayo ntombazane mangabe ukhula. Angisibhalanga ngegama lami lesitolo. Angisibhalanga ngegama lami, ngisibhale ngegama lomunye umuntu. Lo muntu loyo akazi nokwazi ukuthi kwenzakalani. Isitolo ngisibhale igama lakhe. Lo muntu loyo umuntu one Down syndrome, yabona, kodwa une-ID. Isitolo ngisibhale ngegama lakhe. Lo muntu loyo umuntu engimnikelelayo, ongenabani, umuntu engimnikelelayo ongenabani. Umina nje uyinkonzo yami lo muntu kusukela ngisapatanisa ubekade inkonzo yami. Kucace ukuthi isho ukuthi ubaba useyazi ukuthi kwenzakalani. Caca ubaba ukuthi useyazi kwenzakalani. Mengifika ekhaya ngimtshela ukuthi hayi baba, ingibe nosuku olumnandi namhlanje. It was a beautiful day. Kade ngiyosebenza kwesinye isitolo. Bengiyosebenza kwesinye isitolo. Bengicelile ukuthi njengomuntu otrendayo nama-followers amaningi, kumele ngithathe ama-video ngisebenza kulo sitolo, maseke ngiyaposta on my social media. Cabanga ngoba isitolo sami angisiposti nokusiposta, ngisebenzisa ama-Facebook no-Google Ads to spread the news about my shop all over social media and everywhere. Nosuku ukuthi ngisiposta ngo-social media wami, cha. Abantu abazi ukuthi isitolo esami. Ngisho nestaff nje sazi ukuthi mina ngi-influencer thizeni eqashiwe ukuthi ngizoza la esitolo. Kwazi imanager kuphela yesitolo, futhi nayo ngiyisayinise i-non-disclosure agreement ukuthi ayisoze yasho lutho ukuthi iyazi ukuthi umina umnikazi wesitolo. Iyazi yona igama lomnikazi wesitolo ukuthi ubani and lo muntu loyo uphesheya. Ama-instructions lo muntu lo wasenda via emails. Shukuthi uma bengisendela le manager email, ngiyisenda nge-email yalo muntu lo engaziyo mina ukuthi lo muntu lona akekho right, une Down syndrome.
Shukuthi indoda yami le story lesengitshela sona ayihleki ithi sithanda sami wenza umsebenzi omuhle. Kodwa ngaphakathi ayisibhayi le story. Iqale ke manje indoda yami iyodiga about the shop, ukuthi who is the owner of the shop, ibuza imanager, imanager isho ukuthi ubani igama lomuntu, le ndoda ihamba yomfuna ku social media lo bani ifuna ukucommunicate naye, kutholakala ukuthi indoda ayimtholi ku social media lo muntu iyambheka, imanager abuze le ndoda ukuthi ngaxhumana kanjani nemanager, ithi angaxhumana kanjani le ndoda, ithi indoda yami hayi wena mfuxhumana nalo muntu khuluma nami ungitshele mekukhona mina engihluleka ukusiza ngako, ngizobe sengilontunja, ngizobe-ke sengidlulisela umyalezo kuyena, but angikwazi ukuthi ngavelane nje ngikunikeza amanamba akhe ngingakusizanga la esitolo because I am the responsible person la esitolo. Indoda ithi ingoba iyasithanda lesitolo nonkosikazi wayo iyasithanda lesitolo, so ifuna uku-investa kule sitolo. Ayike umanager athi unfortunately yazi baningi abantu abasebefuna uku-investa kule sitolo because they like ifashion yale sitolo is so unique and different. Unfortunately ke umnikazi wesitolo wathi yena akekho interested ekuluntunjeneni, ekutholeni ama-investor and in partnering with other people. Ufuna ukuyithengisela nje iy'mpahla zakhe unique and different. Shukuthi umyeni wami wagcine convinced ukuthi hayi shukuthi anginalutho nokwenza nalesitolo, I have nothing to do nalesitolo. Ake futhi ama-emails ngicommunicator nelontunjana yami nemanager yami through ama-emails and through ama-emails and kwi-computer ngifake i-VPN ukuthi akubonakala ukuthi ngikuphi, and umuntu wami akayazi nokuyazi loyo computer. Ake endlini sek-install ama-camera sibhuduke manje, amakamera adlala efonini yendoda. Ngiqonde nje ukubona ukuthi shusi indoda iqonda ukungibona ukuthi ngiphezulu kwani. Ithi kumina hayi ifaka amakamera because ifuna ukuthi umntwana lo osesiswini ihlezi yazi 24/7 mangabe kunenkinga iyazi ukuthi kunenkinga endlini, igijime izolungisa because inkosana yayo le ekhulelwe la. Yabona indoda i-control isikwi-high level ke manje, control indlela engicontrola ngayo, isinokudelela ke manje, ayisafihla izinto, ayisamba ngcazi, isinokudelela. You understand indoda masidelela ukuthi njani, isinokudelela, isinokukhuluma engathi ayidodisiwe kahle, ayifundisiwe kahle, isinongangihloniphi indoda yami. Bakwethu lapho ngi-aggressive, ngithenga kwasani, ngiyathenga ama-shares, ayazi nokuthi ngine-account yama-shares because ngiyayidelete, ngiyenza kuleya computer le enye engayazi ngiyidelete, ngine-account yama-shares, nginani, ngiyastoka nje imali, ngiyastoka imali. Ngicela ukunitshela ukuthi emva kwaloko kwathi nje sengizoteta, ngathi enough is enough, ngikhathela indoda engidelelayo. Ngamtshela ukuthi I am moving out, ngimove out, ngiyamdivorce. Wahleka waze waqethuzeka phansi, athi awulutho wena, ngisho ungahamba uyohlala kuleya muzi wakho, leya muzi wakini omkhulu wakhiwa ngey'mali zami, kodwa ke awulutho, angeke uyithole happiness, awunalutho, le mpilo ade usuyijwayele lana, ngeke uze u-afford ngisho ne-Uber, you are broke. And lalela ke munu, ingane yami ngizokuyisa enkantolo, ngizoyithatha eyami ingane, I'll take my baby, you are nothing. Ngiqondanisa izinto, ngimbone ubaba ngelanga leli azoba esesejari ngalo, vele ngeke azeba nesikhathi sokubheka amafoni because mangabe besesejari ifoni ayingeni. Ngalo lolu hour lelo 2 hours engena ngale sejari, ngiqondanisa izinto ukuthi ngifake amakamera, amakamera ane-voice and everything la endlini eceleni kwawakhe, right, eceleni kwawakhe, kodwa la makamera lawa angabonakali awami, because nawakhe beka-collect sound, collector everything. Kulo 2 hours ngiyidelete i-footage yalo 2 hours ubaba esesejari kuze ngabonakala ukuthi ngifaka amakamera. Ubaba uyangidelela yonke, everything I keep it on a record ukuthi I'll fight you in court. Awunalutho, awunesenti, ngakuthatha uthi-room wakini ubhidlikile nganakhela, you are nothing.
Wawumuntu nje wena ufana ne-wheelbarrow elazongithwalela umntwana ungilethele umntwana emhlabeni engizokwazi ukuthi mina ngimkhulise nomuntu wami umelusi. Mina ngithanda amanye amadoda vele uyakubona nawe simungiphuthaze ey'nqeni ngenza njani. Ubaba uyadelela yezwa ubaba uyadelela la. Ayike kanti ngithulile nje ngiqoqa ufakazi ngoba ushilo uzoyilwela i-custody because yena unamandla enkantolo. Asho ukuthi mina ngilutho nje kwa degree lengayifunda ngafundela i-degree yomsangane yayifunda omkhulu babo office management nani. Lapha ngifundanga kwa-office management lo umane nje uyangidelela. Ngisagedlarisha ubufakazi aqala ubaba anqamule ikhadi lemali. Anqamule ikhadi lemali athi ukudla kukhona lendlini mengilambile ngizodlala endlini. Iyona le mali le ngidelelisayo ngehla ngeNew Young Galavanta ngale mali. Ngithule futhi ngamtshengisa ukuthi nginayo yami imali. Ngithule I'm just gathering ufakazi. Ngithule ingane izihambe iye koteta. Ingane izihambe iyoteta kuthi mangabe ingane iteta sengiteta ngivelane ngingabuyeli emzini wakhe. Ngibuyele kwenye indawo futhi ngingabuyeli nasekhaya cause uzofika ekhaya ezoba ngisicefe. Sho ukuthi umana ke by this time usesayidini lami. By this time usesayidini lami because sengimbukisile ama-video ngamlalelisa yonke into eyenzekalayo ngamtshela ukuthi ngithatha imali engaka. Ayike futhi nami sengithola indawo yami ngaloso sikhathi. Ayike umana ngirentile ngaloso sikhathi. I've rented a place. Uma afike ke azohlala la engirenta khona indawo just the time after ukuthola umntwana aze kumina after ukuthola umntwana ekhaya kusalo dadwethu nalabantu abasale ekhaya nje basale begadile ekhaya. Hayike uyise wamntwana wangena ngeyicabha ekhaya. Ememeze emakamereni ngena angisho indlu phela i-design ya-design oyena uwazi wonke amakamera ngena ewakhahlela ngomnyango wonke amakamera ngene ngibheka la ukuthi uphi lo nondindwa wenu ofuna yena ukunceliswa ufuna nje ukulala ngelontunjana ayibeke ngembaba ukuthi nje ufuna nje ukuthi ehlezi nje eyidle ngathi ingcenci yena akafuni ukulala ngaphandle kwayo. Uphi lo nondindwa wenu sixabaniswa yiloko yena ukuthi aka-understand mina ngisebenza nzima ngisebenzela umndeni athuka inhlamba babe shocked osisi bami because abazi ukuthi kwenzakalani kanti omunye wabo uyamrecorda kodwa akaboni. Uyamvidorize nje yonke le drama kodwa akaboni. Ayike umyeni onedrama avelane ahambe ayofaka icala le-missing person. Ufaka icala le-missing person because mina ngimblokile efonini yami. Ufaka icala le-missing person uyazi ukuthi once ngafuna amaphoyisa azothola amaphoyisa ukuthi ngihlala kuphi. Ake ngivelane ngifake i-protection order mase ngitholile ukuthi ngihlala kuphi. Ngifake i-protection order against yena. Athi lalela ke mama iyohlangana enkantolo. Iyodibana enkantolo. Angazi ukuthi uyoyidefenda ngani ngoba ungena sent nje. Bafethu ngivelane ngimsendele ama-video. Ngimtshele ngithi mina uyabona i-custody yaleyo ngane leyo uyoyithola mhlazane ngifile ngoba enkantolo ngiyobatshengisa ukuthi nanti uhlobo likababa oyena nanti uhlobo likababa lifike likhahlela icapha. Ngamsendela ama-video engithuka ethi angilutho kwangane leyo inedelele enza ukudelela kwakhe esho ukuthi yena unomelusi wakhe. Ngathi mina nanti uhlobo lwe-video mungafuni lesithunzi sakhe esincane esele hamba kuye enkantolo. Ufike enkantolo ke wena wenza umathanda ucabanga ukuthi inkantolo eyakini ngiyobavezela lo ma-video. Asitheni ke bayakunika i-custody ke ngiyovelane ngiwafake ku-social media isithunzi sakho siphele. So hamba uye enkantolo hamba. Into ongangisiza yona ukuthi amaphepha divorce lo ozowathola abazokuseva ngawo uwasayini uphume kumina because anginalutho olungihlanganisa nawe. Mina angikukoloti senti awungikoloti senti kuphelile bekusihlanganisile. Inkukhu yavelane yanqunywa umlomo. Uyazi phela ukuthi indoda ehlonishwe nethenjiwe emphakathini akazi ukuthi indaba zakhe lezi ngingayidumisa ngiyigcwalisa umhlaba wonke. Ake ngisahleli kanjalo ke endaweni yami kube ne-attempt ye-break in. Kusho ukuthi le ndawo engiqashe kuyona ke indawo eyiphezulu kakhulu ene-security ehigh. Kube ne-attempt ye-break in. Ngisuspect ukuthi ubaba
ufuna ukuzontshontsha lama video lawa. Ngivuke ekseni ngimfonele ngithi noma ungazama ukubreaka in lo ma video lawa agcwele umhlaba wonke. Akukho lengakho khona bengazi vele uzokwenza kanje ngikwabeke yonke indawo lama video lawa. Ake kwaba ukuhlukana kwami kanjalo ke naye udokotela uFakude. Ngahlukana ngathola ipeace of mind. Yehena amantombazane esontweni esengihleba ukuthi wahlula umshado, wahlula ukugculisa indoda enemali. Angihleba amantombazane angihleba ngithi hambani niyomthatha nina boMunu, hambani niyomshada nina niyibonele. Hambani niyomshada nina niyibonele sibone ukuthi nohlala isikhathi esingakanani nina. Futhi ke nina niyidwedwe kabi zabantu niyohlala nibekezele. Thanda imali. Lapho ke ibhizinisi lami labasegameni lami ngokusemthethweni ngakwazi nje ukulirana kahle ibhizinisi lami ngingekho into engilimithayo ngingafihli lutho ngaze ngakwazi ukuthi ngivule amanye ama-branch kwezinye indawo ngingekho limited ngingasaqalazi amahlombe ami nani ngayikhulisela nje umntanami ngikhulisela yena ubaba wakhe angazi ukuthi wavelane nje waluza i-interest kwakuyena umntwana waluza i-interest ukuthi mhlawumbe uzofuna ukubona ingane yakhe nani futhi nami angikaze ngimcela imali yesondlo bengiyikhulisela nje ingane yami ngiyi-afforda futhi. Waphela kanjalo kumshado wami ofensi ngiyimele manje ngumuntu osifazana ophushayo nginebhizinisi ngi-understand ibhizinisi. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lapho ke istory sethu sanamhlanje iyolala ibonene ezitorini ezilandelayo. Siyanthanda kakhulu.